Kulesa sahlakalo benomdumazi ngixabana lapha ngendlela oyehlisa ngawo umoya wangafuna ukuphendusela ngakuphathi kwabantu and wayexaka utshwala ufuna ukukhuluma nje lokho ayidakiwe njengoba afika late nje so angikholela ukuthi kunezinto esingaze kunezinto ezobukeka impela ungakwazi ukuyirapha uyabona ukulwa ama artist yes nometha ngabe sithi thina ukuncweka kwethu kubaza imbangi kumdlalo kodwa ubethu wasasibeka izandla lapha kuba kusengaba into eyisilonda nento ehlala kubantu kuze kugcina abanye bexabana ngempela mase silwile thina sabambana ngezandla siyamathi so that is why ngehlisa umoya ukuthi noma enza ngendlela ayenza ngayo kodwa ngehlele ngezansi ngikwazi ukuthi siyigweme lento kusasa ngathi akunabantu asebebambana ngesimo sokuthi unjoko nomdumazi bayashayana unjoko waphinisela kumdumazi ngoba phela angizomshaya uzomshaya yes kodwa Mbukele Perfect TV lapha emakhaya nganimukela igama nguShepherd kaManqele ngidabuka phansi kwathambela eminyaka ohlabela imzondaka kwahlabisa empembeni isigodi hey namhlanje ngijubulele kakhulu bafana ngiphethe abanye abaculi engimbize ngelegend kodwa usemkatsho bomvu la indimeni bathi le emshisa house enkandla isikhwama unjoko bathi Zamemeza Ingane mongayazi leyo ngoma awusho uwazi ke uMaskandi vele uyiyeke nje phansi bafethu nangu-ke ihobosha phakathi la kwi-Perfect TV bhuti omdala ivale mfana wami leyo ndaba yona izoqhatshana nabantu ivale mfana wami leyo ndaba yona ingasiqhatshana nabantu siye safika le ngakeni siwahle sigqoke kahle yina sihamba ngemoto enhle siphuza utshwalo udulayo awuzasimemeza ingane we awingane we ivale ke mfowethu bese siphinde sithi bafethu imali yinwele ayibalwe malobolweni ayibalwe asiye ngoba wena umculo uzosivuma ngo10 ngithi ngishaya one ubushaya 10 cha bafethu ngibingelele lo bingelelayo unjoko ihobosha umfana waphansi enkandla endaweni yasemshisandle kungumathe la ngibuya khona la ngiqhathwe khona ngaphinde ngayifunda inkani mangabe iyafundeka inkani anginayo ke inkani mina kodwa ngiyilwa ngiba nenkani nje makufanele kodwa anginayo inkani ngumuntu olunge kakhulu umuntu wakhula nami nongaziyo uyazi ukuthi unjoko umfana olunge ngalendlela exa ukwenza onomoya omuhle futhi ngibingelele ke ababukeli be-Perfect TV ngijabula kakhulu bafowethu kuba le TV enkulu ekhulayo edlondlobalayo enkulu kangaka futhi abafowethu engifisa ukuthi bande njalo basubscribe abaqala ngokusubscribe bani lapho ningene nikwazi ukusibuka impela ingane yakwethu bethu mina okungithusayo ngathi uxhunyiwe phela thina saza abantu mawuzocula uqala ukhwehlele mozoyishanje lengoma usuve hayi mfethu mfowethu uyabona mfowethu asixhunywa angidingi ukuxhunywa uma kwenzeke emaqhamuka ezintweni zokucula nje angidingi ngoba ukucula ngizange ngicule ngoba nakho ngixakwa impilo angizange ngixakwe impilo before ngiyacula bese kuthiwa nje useyacula egoli ngingazange ngazi wena umuntu wangakithi emshisandla ukuthi lo mfana wakwaculana mina ukucula ngicule ngingane ngisuka ekhaya qale ngacula ekhaya igcikeni ngicula kwagogo makunizo makuneshi yabona makuduma izulu emakhaya sahlala endlini yakwagogo lapha ekhaya kusekhona ugogo Mantombela sihlale sonke ebese ke ngangithanda ukucula ke mina bese ngiqala iculo uyabona noma kuhleli nje mase kwendlelo engubeni wakhaya kulala kwagogo la lonke umuntu ngithanda ukucula ke unengoma zakuthatha zayiculwa bese ngisina yabona kuthiwa mkhwane ngoba phela ngibizwa ngomkhwana ngithi sibongo unjoko njengoba kunjoko nakusengena ku-interview ukuthi ngoba ngithanda ukukhuluma unjoko ngoba kunjoko nje angithi akulona igama lami isibongo sami sika baba uyabona so kuthiwa emkhwane kusho isithakazelo sami abantu bahlale ukuthi umkhwane yini kuthiwa emkhwane ngithanda ukusina uyabo so leyo nto yangena vele ngakhula nayo akushaka ukuthi ngiyacula ngoba ngisho emakhaya ngangicula icathamiya ngangicula okuningi zokuchaza la ukuthi kusuka phi lento yokucula masungibuzile hayi mfethu ayikho into engijabulela ngokuhlala njengomuntu ofana nawe wasazi istory sakhe ukukhuluma vele wena uzokhuluma mina mase ngingimaka ngisho ngathi ukukhuluma ubhekele usuku ungabhedanga interview yakho ngisho ukuthi ungihambele phambili vele into engisazoyenza le
usungicisela umsebenzi. Uyabona nje ngichazeke ngomlando wami manje ungakangibuzi because mina ngumuntu vele ogijimelana phambili. Unjoko uqala ucula emakhaya njengoba ngithi ngingacula ingoma ebusuku ngacula yonke into emakhaya. Ngangicula ke isicathamiya ngangiqala ngumuntu ovumayo obhekhayo. Ukusuka lapha ekubhekheni kade ngimuntu obhekhayo isicathamieni. Kwakunebandla ke la ngakithi engangicula nalo. Sasihlukeneke ngakithi emshisandla indawo enkulu ngikhulu umshisandla bese ngakithi enkungumathe kunesigodi sangakithi enkungumathe ke sasineyicathamia zasenkungumathe ngangicula kwesangakithi ngale Mdumbe kunendawo ngakithi okuthiwa kuseMdumbe ngangivuma indlela yokuqala so kwahamba silokhu siqhudelana nezicathamia noThandazani abenzoma Thandazani uNcubo wayemdala akubhuti ke ngimdala nje ngimlama abalama yena so uma sicula nezicathamia kunomfo futhi wangakithi wayevuma noThandazani wayevuma noLindane seneqembu likaMaskandi naye manje ubizwa ngoSixabhana bese kuphinde kuba elinye futhi yabona ukuthi ngakithi bonke abasuka ezicathameni banamaqembu bese kuphinde kuba elinye futhi elikhona lapha ngakithi Thunya olusha lakwamhlongo laloko siboniso ke lelo so ke ngapha ke ngakithi kwesakwaculu sasineqembu ngangivuma ke mina ukusuka lapho ayi la apheza phela icathamia ngoba wahlale kuwina abantu ababodwa thina sahlala isiphuma number 2 uwina lesangapha soThandazani behlale bephuma number 1 bona kanti amajaji amajaji ayelandwa yibo ufike kukhulunywe nejaji yabona ngisho sekufanele so ke hayi ke saphela ke icathamia ngoba zasengenwa nabantu abadala sasisenza thina siyabafana phela noma uThandazani emdala kodwa sasiyabafana nje ngoba sasifunda ngamaklasi silandelana ezikoleni so ke zasengenwa igenge yayithe ukukhula kithi ke isigcina isixabana sagcina liphela kanjalo ke icathamia so sasivusa ke ngesikhathi esifuna ukukhompyutha nezinye indawo ngale ngaphandle komshisandlo sekukhona nezicathamia zasohlelo nani seculule high school manje sasise high school uma sizivusa ngaleso sikhathi masivuswa kwathi hayi akuzoba yimino leader oThandazani basebevuma so ngaba leader ke from lapho so ahlala sekuyisquad yebo sekuyisquad ngizothi kwasekuyisquad ukusuka lapho ke saphela ke into yayicathamia into yazi ukuthi into enisuke niyenza nisesemakhaya ihambe bese iyaphela sase siyasuka ke sesiya ngaseGoli lapho kuzanywa khona amatoha ngenhlanhla ukufika kwameGoli ePitoli ngafica bona uThandazani wayese babeqede ngaphambili kwami isikole ngabafica bekhona noba nami ngangifikele ePitoli so ukuqala kwami lento kaMaskandi sasivele siyiqalile ekhaya back then ngisafunda isikole sasike sayenza kancane kunobhuti kaThandazani ophinda bewumntaka mame kimi phila ngani okwafika nezinsizwe zayidlala isiginci lapha ayisebenza khona afika nezinsizwe zayidlala isiginci wangilanda uThandazani ngoba wayazi esicathameni yakwazi ukuvuma sizobheka uphila ngani hayi lento kaMaskandi ngangisafunda ngangicishe ngifunda u6 7 ayi simbheke kube ngathi kuzohamba kuyo record ezidudo kodwa agcina kupheka kuba into ephelayo nje kanjalo ayi ukusuka lapho mase ngiseGoli ke manje sesiqedwe isikole uma ngifika lapha eGoli ngidibane noThandazani athe indoda yikunomfana oshaya isiginci phela uyazi ukuthi sisela lentshisekelo yokuthanda ukucula uThandazani bekuvele kuthanda ukucula ethi kunomfana oshaya isiginci lapha engimbonile hawu okay athi umntaka mame lo mfana hayi uThandazani uzala uMabiyela Muntuyenziwa uzala uMabiyela hayi uma sidibana ke noMuntuyenziwa ayabo ngoba sibuye enkandla sonke ufuna ngikubalwe lokho sibuye enkandla sonke kodwa besingazana emakhaya uyabo inkulu hayi ngoba inkulu inkandla sazana eGoli hayi ke uma sifika lapha ke hayi ke nami ngiye nginoThandazani ntambama ngise kuloMuntuyenziwa hostel hayi sifice lo mfana uyashaya ihlala dlala zonke ingoma hawu usafunda isikole ke uMuntuyenziwa ngaleso sikhathi high school kodwa thina bese ngiqedile kwakunyaka wami oqala ngiqedile hayi mangihlala noMuntuyenziwa washaya isiginci kala lapho sicula kodwa singazi ukuthi siculelana uyabo ukucula nje kodwa unokuthi uyacula hayi ukusuka lapho ke ihambe lento ukuhlangana kwami noMuntuyenziwa kwakwenza ukuthi ngize ngihlangane sazane noKhuzani ngoba phela uKhuzani wasemandaba nowasemshisana sasingazani sazane sesiseGoli uyabo ngesimo sokuthi saseyabafana babethanda into eyodwa hawu nami ngidibana indoda ngoMuntuyenziwa hawu kunomunye umfo othanda ukucula naye udlala uyabo sadibana kanjalo ke noKhuzani imilando eminingi engiyilanda sazana kanjalo ke ngalezo khathi lezo yayisiqala ke lento ke uKhuzani wakhipha music wakhe ke waqala uKhuzani wangena kwi-industry so engizothi ukusigqugquzela nathi sibone ukuthi kuyenzeka ingalesi sikhathi eseqala ngoba kwathi makwenza ngaleso sikhathi mina ngangumuntu owayekade efunda umatric ngo2009
kodwa sangaphuma isitifiketi sami yeah awuhlala 2010 wonke kanti siqale lento yokucula eGoli yabona so sesiqale lento yeginci so ngesikhathi uthi sengabuyela esikoleni mina ngo2011 sengiya ngakithi enkandla khona eNgono kwaNgono eNgono High School so mangibuyela esikoleni ke ngaleso sikhathi kuthe unyaka angisifike sami ngaphumanga so mina ngikuxhumana negenge le eseGoli yabo Muntuyenziwa ayi inhliziyo isisele le senginakho ukuthi ayisenginsizwa phela nomelo wayesekhona ngaleso sikhathi ngikhuluma lokho nje nomelo wayesekhona kwase kufanele nami ngiacte ukuba ubaba kube nento engizamayo senginokuthi nje ngifila sengathi ngiyindoda nami angikwazi ukuhlala esikoleni while senginengane umelo ngophela uzalwe ngo2010 ayi uma sifika isitifiketi sami bangibize kwakuzobhala ama-Easter ngulako ukomacha ngazabhala kulako macha bangibize heko good Stuart good bangibize ngaleso sikhathi Khuzani wayezokhipha album yokuqala bahlule bonke sengiyaxhumana noMuntuyenziwa ukuthi hayi madoda ziyakhala lapha eGoligi ngikhala kamnandi yabo hayi masifika lesitifiketi sami sifika bangibiza ngiseklasini kwakulako 9 10 ikhathi bangibiza othishe office lapha ngithiwa hayi nakho isitifiketi sesilethwe from enkandla secretary office sa deliver because basebaza abahloli ukuthi sengibuyele esikoleni ngise eNgono hayi nangempela basilethe ayi bathi ndoda manje ucabangane ngisithi inhla ayi ngicabanga eGoli la esikoleni la eNgono kuvuka ekseni funa yabanda lapha ebashaya isandla lapha xebi isandla ayi ngithule ngithi hayi ke bafana inhliziyo ayisekho kahle la yabona vele ngase ngiadaptile ukuthi ngisesikoleni kodwa and yazi ukuthi esikoleni into yangishisha ngiadaptisa kwakunezingane engangifuna nazo ngishine even emnqandi ugraduate engayifica lapha izo repeat so ngasheshe ngiadapta kalula ikanaphi ayi manje namakhola lapho uthi ziyakhala eGoli ngathi mina hayi no ngicabanga phela ngathi hayi kahle kahle into engiyizelela naye ngikhumbula kahle kusuka lapho akethe kwakade ngiqeda nje ukuthenga igrocer umama ngathi nginika imali ngithenga igrocer lapha kune braai pack yami uyazi ke emakhaya inyama imnandi inyama osa ayi ngithule ngicabanga ngithi ayi kwakunensizwe kangihlala nazo lapha sengikhuhlwa amagama lababhema ukuthi wakubani kodwa waye prefect ubani kambe lo mfo ukuthi ngangihlala ngesikhathi abantu abaningi umuntu engisamkhumula ke ngangihlala naye deskini wakusiyanda kwaNtuli because yena ngihlala naye wenza ubudokotela amgcina enza ubudokotela futhi ngicabanga ngisaqeda manje iminyaka esemide so ayi lensizwe ngangihlala naye ayi-prefect eklasini ayi ngiyitshela hayi ngeke ndoda ngiyahamba manje sebebuye ngoba ngathi mangisuka lapho e-office mangifika eklasini ngathi ukuhlala kancane ayi ngacabanga iperiod ezayo ngathi mina ayikho lento futhi kube nomuntu ozongishaya mina la sengiqedile esikoleni naso isitifiketi ngisiphethe ngasuka lapho ngidose incwadi ngathi bye sengiyahamba eklasini isikoleni siphathi batho thisha ungayeki ngangisimart ke mina bengihlakaniphila ngifuna uqama ngisho kodwa ngangisimart bebona ukuthi vele ngizokwenza kahle kakhulu bathi hayi ungasasuyiyeka lento yesitifiketi sakho qhubeka ayi ngathi mina hayi no izinto ziyafona eGoli kubi ziyakhala yashibani hayi ngasuka lapho ngahamba ngabuyela endlini sasiqashe khona lapha ngaphesheya eNgono uyawela ibridge kunesikole primary lapha ngaphesheya ngasegroundini ema-cottage la sasiqashe khona ngoba ngase ngisukile kwaNtuli la eduze kwasesikoleni sengihlala ngaphesheya mangifika lapha ngithi qala ngibona ukuthi oh no yane ngine braai pack 5 kg ekade ifika kade ngiyilande ngayizolo ngithi mina no ngakushiya konke angikwazi ukushiya braai pack ngavele ngathatha ibhodi elikhulu ngayibilisa hawu mayibuya uma ibuya lezi insizwa esikoleni ayizibuya sengibilisa ibraai pack lapha ngithi madoda sengiyahamba kodwa angikwazi nganishiya amathini kodwa ibraai pack angikwazi ukuyishiya inyama le hayi nangempela silokhuze sidleke inyama ngiyipheka ingakanani ngaso isikhathi sidla lezi insizwa kahle kahle inhloso yami ngifuna ukuhamba iphelile inyama yami noma ngabashiyeli rice nani inyama kodwa inyama ngifuna ihambe iphelile ngoba yazi ngemqashweni ngidlwa kula amathini ngathi amathini anginandaba no ayisayishaya inyama sayishaya ngoba ngangiyiphekile kodwa ngayishiye angivuka ngakusasa ngangivuka ngiyingena futhi ngangiyipheka basesikoleni ngigunda nenyama ngosuku lesithathu yayiphela ngase ngiyahamba ngiyele ekhaya so mangizohamba day 1 ke ngalinde inyama yami ngathi mina hayi angikwazi ukuhamba la lenyama ngakayiqedi so ngoba uyazi emakhaya inyama ibisikasi inyama mfethu angithi inyama phela emakhaya mfethu sasikhule inyama ithengwa ngoba kade kunomholo yabo ugogo maye kade semholweni because uma semholweni lapha kwaBhondi
uzophatha ishandana inkukhu lapho nizojabula kuzoba mnandi makomholo uzolove ngisho esikoleni thu emholweni jabulela ukudla ikhanda yebo yabo so futhi ke thina ekhaya ke ukukhula kwami sasibaningi so ngiyakubona late ugogo bese sidla inyama kodwa uma ngiqala ngihlakanipha besibaningi kakhulu siumndeni omkhulu so inyama vele kwakunakhuthi ayidliwa zingane yayidliwa abantu abadala because sasibaningi so kwakuvamise ukuthi uma kuyinyama ngithole lokho yabo inqini gogo wayihlukanisa lokho inzwane yabo kufake lokho uthola ukuthi bese gogo kunento ayenza irice ke mina ngakhula ngazi ukuthi irice idliwa zihambe ekhaya mina ukhula mkhulu nje ngento nje irice ekhaya belingathengwa because komndeni omkhulu so ladliwa zihambe kwakwaziwa ukuthi makufika osibali laba ngizothi osibali kodwa amasoko mamncane nobanibani kwakuthiwa bephekele irice so uma kwenzekile laphekwa ngalelo langa ugogo wayesenzela inkinga aza ngamkhohle uMantombebe ujabule nijethi uzodla irice afike uthi mawuthi uyirice namhlanje ugogo usipakela irice uba uthi uyashaka esipunu bese kuvele kuvuka uphuthu ngaphansi efike efaka irice bese ndlala ngophuthu ngaphezulu leyanto yayikhalisa into vele ukuthi ikhali inyembezi uyugijima uthi mawuthi kuvele kuvuka uphuthu ngaphansi so ke impilo mfethu esikhule ngayo ngoba sasibaningi so ngeke uzokusole lokho cause mawuthi uyabheka uyatadisha manje mawusumdala ucabanga uyabona ukuthi hayi lapha kwaku into eyayumgogodla ukuthi ugogo uyahola nomkhulu uyahola noma bekhona omalume abesebenze khona ngaso sikhathi kodwa ukondla kwakuba into esosikhashana ngelinye bese kusiza ke impuphu le yayigaywa ke ekhaya kodwa akisho ukuthi sasumndeni osokola kakhulu sasiphila impilo efana neyabanye abantu abaphilwe emakhaya uyabona ukuthi yikho ke masuthola lela thuba lebhekhe uyabona ukuthi ubona ubani so nje injalo mfowethu impilo yokukhula emakhaya ke ngeke uze uthi hey ngoba mawuwawulala udlile emakhaya which means kwakusokola kodwa wawuphila kahle uyabo noma ungeke uphile nomunye umuntu kubo kunesitolo because thina emakhaya sazazi ukuthi umuntu orish umuntu kubo kunemoto mayizala uthisha noma ezala ubani ngoba thina sasizalwa ziqhaze abantu ababengafundanga abangalitholanga ithuba lokufunda uyabo so sasikujabulela ke lokho impela ukuthi nje siyaphila ekhaya futhi kwakumnandi manje baningi ekhaya noma bethiwa uyabona masiphakele ubhosini omkhulu esikhathi esiningi thina sisakhula ukukhula kwami niphakele ubhosini omkhulu uyabo maniphakele ubhosini omkhulu ugogo uzofika afake ishebo sakho la isobho lakho lizokwehlela la indawo yakho le kwehle khona isobho lakho lamunci ngoba nje la kuphaya indisho yabo kwakumnandi khona lokho nibangisana nidla ukuthi usuke ngakimi wayukhela ngiconsele khona khona isobho lami yabo iqatha makuyiqashana inyama libamba kanje bese uba busy la fana nomkhulu kwakunomkhulu ukuthi uma yedla sizihlale kwagogo sizombuka kanje because inyama sasingayithola thula umkhulu futhi yazi ngeke ngicaba umkhulu ekambe wayedlani ngoba wayesengasadla wayesethi chofo simi ngale kweziwa ngithi emakhaya kwagogo umkhulu hlala kwagogo wasiphusha nje itrailer nje seqangale sibuya ngapha sizodla ukudla kamkhulu ngithi umkhulu nenyama phela abaphakela izitshene ezimbili nje ubona nje awuthi ngivule nala sivule uyabona uphakela izitshene ezimbili umkhulu inyama ngapha ilokhuzana ngapha so sivele sigcumeke sibangisane nomzala lapha nabafowethu abanye sibangisana ngalokho kudla so kwakuyimpilo emnandi nje mfowethu ngingandi kakhulu ngoba phela lokho akukho mayelana nomculo kodwa i-interview ngathi mayelana nami ngempilo yami so sijabulela khona lokho nje mfowethu kumnandi ukuthi umkhulu sidla ukudla kamkhulu ashiyele sibangisane ngakho wagcina umkhulu esehlaniphile uthole izingane uma ngishiyela ziyakubanga ijahelo eshebeni bese kusala uphuthi wayesevele emkhulu mayiqeda athathe udla bese thathe xuba ndawonye kubonda kanje akukho ke lapho uzokhetha makubhontshisi sekuhlangene mawuyinyama usuyacucila maqatha ukuhlanganisa uyabamba la ubambe khona uyabona so sakhila nje ku kanjalo emakhaya kumnandi akukho futhi engathi umuntu wasemakhaya yonke lento uyenjoyile akekho ngazange ayenjoye leyo nto Njoko khona oyishiya mfethu engayibona ukuthi ayiyenza leya ngeke nibone lapha nihlangene nezinkabi nidlala ibhola ngikhona ubona ukuthi ayile iqalisa indala kodwa wena ngendlela odlala ngayo awuyibale ngibonile ukuthi udlalile ibhola ke mina ngilijoyinanga yes sekunesimo namateam ebhola omaskandi hayi mina ngilijoyina ngilidlale vele from emncaneni ngathini ngowegaba zasemakhaya ngidlale from sizinganyana egcekeni siqala sidlale egcekeni sidlale eduze komuzi kuthiwa ibhola yaze emakhaya bekuthiwa hey
izulu nezulu lethi izulu ngadlala lento emakhaya sasiphila leyo mpilo saye saqala sakhulanyana seselusa amathole sesihamba siyogawula amapali nezinkomo siwafake yazi abantu abadala emakhaya kunento ukuthi ibhola into yotsotsi befike beligenqa bewagenqa amapali bewasuse yabo niphinde nwabise nithatha amasikela neyosikanisile so ngiliqale lapho ke ibhola ke ngilidlale nje ngathi zonke igaba zasemakhaya zokukhula bomfana ngilidlale lonke until namanje ke sesiyakwenza ukuthi sike sidlale siyomaskandi senzela nje ukuyirelaxela yabona kube mnandi ubone ukuthi abanye baliqaleke basedlala kodwa nje cha ngiyabona ukuthi hayi ikhola ushave so ayi lapho ke hayi that's where ebilapha bekuthiwa hayi ke ngimuhle kakhulu kodwa ngidlala kakhulu ngidlala kakhulu nasesiswini kakhulu ngoba phela ngimuhle makuthiwa liyakhishwa ushithi umnandi ngimnandi so ngidlalile ke nasemagolini ngimahleke bayazi abangibona manje abaningi emhlabeni bangibone manje ngishaya amagoli yabo so limnandi into okuyile nama ibhola likhethi ukuthi usumngakanani alibandlululi futhi liyinto yokuphila nakho usubuyele ekhaya siphumile isitifiketi hamba utshena ugogo phela manje uthi gogo ngishiya phansi mina unfortunately ugogo bengasekho bese kumama bengasekho base kumama nomalumekazi bayabona sengingena nje hawu yini na ngathi hayi sengiyekile la kodwa futhi nento eyingenza ukuthi ngisheshe ngiphume esikoleni vele isupport yayingeyinhle kahle because umama wayengasebenzi uyabo so ngibuka ukuthi le mali esini kwa mina manje sekunanomelo la umama kubuye kuthuthe ubuye ethenga isigubhu samasi asisale yabona nikumelo so nami ngase ngivele nginawo leyo ngcindezi yokuthi angikwazi ukuthi ngisesikoleni kwayela umama because ngase ngikwazile ngo2010 qala ngizamile sasiphusha ingqola ke lapha ePitoli kunendawo uthi emarket sasiphusha ingqola basinike u20 yabo ngingakawuthola umsebenzi emafemini yabo so ngase ngikwazi ukuyizamazamela ngendlela engizama ngayo nami sengibonile ukuthi kwayilwe ngikuthanda ukufunda kodwa impilo because emndeni esizwala kuyayifana uyabona ukuthi mina ukufunda kuyangisiza kodwa kubona ukuthi hayi engathi mina kudinga ukuthi ngaba umuntu oba nemali engenayo because while ngithi ngiyafunda yazi mina ngeke ngafunde GUT angithi ngaphuma kusho ukuthi nje ngumuntu ongenaphuma khona ubizwa apha ukuzela khona ukuthi kahle isikole ngangisithanda kakhulu kwakhona ukufunda evarsity eGUT akekho umuntu ekhaya wayazi ngiyafunda bezwe nje kuthiwa lo muntu usesevarsity ngoba ngahlangana nengane esitimeleni ngibuya esikoleni uyayifunda eGUT yangihlanganisa izinto zokuapply nga-apply kanjalo yabona ngenze ngulande kakhulu umlando sengawuxoxa kakhulu kodwa ngangena eGUT yabona leyo ngane ngangena ngafunda akaze ngifeyileke ngisho ngathatha try lokho kubuya sengaza ngakhohle academic record awuklini ino distinction more no distinction ngapha la ngapha so ngenxa into yangikhipha kwakuyisupport ukuthi ngangenayo isupport ngangisokola kakhulu khona ngagcina sengisokola while ngifunda isikole ngangahlali ngaphakathi ngenayo i-rest so kwakufanele ukuthi ngitravel so kwakuba lukhuni while engekho umuntu waye-support structure enough ukuthi ngikwazi ukufunda so ingabe saphumela kumelo lento yesikole ya uyena uzofunda ibona abazofunda omelo nabafo abazofunda because mina ngikuthanda ukufunda even umuntu wayefunda nami eklasini was shocked ukuthi angizange ngiqhubeke nokufunda like ngibe profession ethile so which means impilo ngeke uzokujudge ezinye izinto kodwa nje ngangiphukelela impilo ukufunda ngoba ngitshethi mina ukufunda evarsity mina ekhaya bezwa ukuthi sengiyafunda akekho ngeke umuntu wazi uyabo ukuthi uyafunda because ngangitoha ngahlanganisa imali yokuapply ngihlanganisa ngisa apply so ngangena kanjalo kwesikoleni kodwa kwagcina uma unyaka sukunyaka wesibili ayikwagcina kuphoqa ukuthi angiphume ngoba izimo zayingasahambi kahle while sasesenza nama practical go Erasmus Kloof kudenge imali eningi ukuthi ngifike khona kunezinto okufana ngiyikhokhele so ngabona ukuthi hayi akusahambi kahle ngagcina nami ngihosha imfe ngiyethemba ukuthi ngizobuye ngibuyele kodwa ake cha hayi sengiyanqena ukufunda kuthiwa kukhula kodwa sengiyanqena asengiyanqena ngoba hayi noma ngeke ngithi mhlawumbe ukuthi isikhathi ngasithola laphi sokufunda angisiboni la singakhamba siyafona nathi sifuna umusic omusha hayi ngeke performance ufuna ukusuka eGoli ejozini ngeke kusenzeka khona ngangikuthanda impela hayi ngangikuthanda kodwa ngeke kusenzeka so ke nje bafowethu lokho impilo I think okuningi sengikushayile ngempilo hayi sengishaye ngaqeda hayi mfethu hayi bese ngichaza ukuthi umelo ingane yami is my first born engamthola ngisesikoleni first born aze ngangakholwa ukuthi umelo ngangithi nje ucula just for igama umelo ufunda high school mntana high school manje ya ufunda high school ufunda 6 so ufunda 7 ngonyaka oza mayipasile uyofunda 7 ngonyaka oza which means grade 9 ne grade 9 yeah uyofunda grade 9 mayipasile so my first born bese baba khona ka abanye yeah futhi kahle sibuyele ku music
ungena kwaKhuzani njengoba ushilo eqaleni ukuthi eyenze ngempela lento le ikhona okwanigqugqumezela ukuthi remember even ingoma zokuqala ezimbili engangizenza studio sasihamba naye wayekhona kumla kahle sasihamba kwakade kune launch kwamayemaye mangikhumbula kahle utekisi wayeseyingane kwakunotekisi esuka ekhaya esagijezwa amatekisi ezegoli wayesewumfana kusengane wayekade pheleza la yena suka kwe studio kwesiyokwenza lezo ngoma so ngathi ukubona yena eyenza into eyenzeka nathi kwasinika ithemba lokuthi hayi kungenzeka futhi ke ubudlelwane bethu akaze bize kuphela kuze kube namhlanje bu strong sinobudlelwane lobubanga impela ongeke nje obanga impela so bu strong futhi obu right ke mina ngiyazwana nabo bonke abantu ongasho futhi ubudlelwane noKhuzani abantu bejaja ngendlela thiwa mayizwana noKhuzani futhi akazwani nobani Khuzani unempilo yakhe naye nami nginempilo yami so ukuzwana kwami naye it doesn't concern ukuthi uzwana nobani akezwani nobani uyabona so abanye abantu baye beyiconfuse and uKhuzani nembango umthandeni angithi yes yasemculweni it's a business for them it's working for them mina doesn't concern with Njoko like there's no need ukuthi ngathi ngiyangena ngeni ndawo lapha futhi angikwazi ukuzona umthandeni ngimzondela ukuthi bona benoKhuzani abazondani kodwa bane business ekhona abayiphushayo uyayizwa lo ufuna ngokucacise lokho hayi ukuthi abezwani bane business abayiphushayo ebasebenzelayo futhi sibasebenzela kwabona izwa lonke so manje why mina ngizothi mina ngiyamzonda umthandeni bazwana eceleni akekho ngifuna ukutshela nje namhlanje iqiniso akekho umasikandi ozokuthetha kezwani nomunye ngempela deep down akekho nabo nomngambo ngoba ngeke ngitshele ukuthi axabana lana la but engakutshela khona akekho mina ngitshela izojola yini hayi ukuthi abazona izitha bazimbangi ngokomculo abazona izitha uma uthi izitha abaje hlala ehlanga lapha kwayana akekho umuntu ongahlangana nomuntu kwayana lapha so abantu basuke ngaboni sawubona akekho ngambikele lo munye makuhlangana ezithuthi so uyayibona ke le nto ukuthi fana ngabe emakhonini la kushayana khona makuthiwa kuzalwa ngempela uyabona mfethu mina uqala ukwazi uNjoko ngimaze ngenye inkabi mfethu nami sihlangana la eDUT nenye insizwa angawe nongoma sanelo wabuthelezi ejamazi lo mfethu ethi uNjoko ethi uNjoko iphetha ngimazi iCD usakhiphela ethi madlebe amadlebe ayasho ngapha ngithi yangimazi mina lo mfo nami ngishayele sesakho amadatha ngingakazi nokuthi sino wifi ngithe DUT nokudownloada zonke ku YouTube fike endlini ngiyibuke nami lapha le ayi mangidownload bengidownload yonke le album ku YouTube angifike endlini ngifike ngudlale exact ngithi ayinanga lo madlebe lo ngithi ayuyasho lo mfethu lo ngibuye ngitshela ukuthi uthelezi ngithi ngimzwile uNjoko ngoba ngisho ukuthi mina ngikwazi ngomadlebe ube umsebenzi wakho oqala lo ya noma bengesinga no amadlebe bengase oqala bekuba awesibili awesithathu amadlebe amadlebe awesithathu kwakhona yayithenya ngaye nyanye uyofunani ngifuna umuntu oqeda umona athiniya yathi wemfana kanjoko umuntu omona woko hayina umona usuku eswe ngiqala ukucula lapha kwaku 2014 yes 2015 angakhipha ngoba ngangisengiqala ukufunda isiginci yeah sofuna uyibambela ngase ngifuna ukuyibambela yabo uba idlala leso kuqala Muntuyenziwa wayengasadlala wagcina kuyidemo kuleso wagcina kumademo esasoloko siwenza nje before sizoqala ukhipha album so kwase kuomunye umfana kwalanga wayedlala wayewumngane wethu nje naye nabo Muntuyenziwa lo othi welele asazwa adla imali ngiyadlala ngimazi washo nabla mjita loya wayisiguqa nje ngapha kwalanga ngapha ngakithi weyitendeni so kwakuyena wayedlala lapha Muntuyenziwa wasagcina nje ngamademo nani yabo so album sekuyi-album kwase kuyilomfana nga 2015 kwakufanele kube uvele kube uye Muntuyenziwa kahle kahle lo mfana ngamthola sengimthola nje Muntuyenziwa waye kunebhizi yayimbambile because wasireheza naye so kwaphoqa ukuthi manje ufuna ngene Muntuyenziwa akekho so ngathatha lo mfana wayirecommendwa uye Muntuyenziwa ngoba wayengekho yena ebambekile so ukusuka lapho ke ngo2015 angibanga sakhipha i-album yokuqala ithi imoto yakho 2014 leyo nale ngoma ade ngicula bese ngo2015 angakhipha ngase ngiqala ukufunda into yesiginci yabo hayi nginesigingcanyana sami sasizingaka ngizama ukusiqhwathula hayi
kuthe ngo-2016 uzoba efundela ngangijolo hlala noMuntuyenziwa phela eshaya isiginci. Kuthe ngo-2016 ngase ngiyongena e-studio siyokhipha album ethi ngivimbe ngakini. Ithi angeke nize nidlule la ngivimbe ngakini. Ngase ngidlala ngase ngiqale sengidlala esiginci noma ngakasazi kahle kodwa ngangiqhwathula nje ngiqhwathula ngiyakhona kodwa sikhala ingoma uyizwa. Ngakhipha ungivimbe ngakini ngo-2016 2017 kwazoba yilena kade ukhuluma ngayo uthi abantu abaningi abanye impela amadlebe yadumpela nje ngalendlela yokuthi yayingifaka yazongilontsha kubantu bakamaskandi impela. So after amadlebe kunensuku angisebenza la kwaku Electric Avenue. After amadlebe ngesimo sokuthi abantu engangisebenzisana nabo kwabantu abangekho ababengakhuthele ukuphusheni music. Manje ngibuka ukuthi hayi ngine potential yokuthi ngaphakama kakhulu ngibe enye into kodwa abantu enginabo abangisebenzisana nabasikhathi babengenasikhathi babe busy kakhulu ngemisebenzi yabo eyama profession. So singekho isikhathi sokuphusha mina ngacela ngathi mina ngo-2018 manje ngathi mina bengicela ukuyimela manje ngoba sengibonile emculweni ukuthi ngingakwazi ukuchusha ngicushiseke senginazo indlela ezithile zokucushiseka ngoba nje yabona ngathi ngibusy kakhulu yabo. Hayi ngangempela bengabi nankinga abathi hayi ndoda hayi mawusho kanjalo anginankinga mawukuthi usuyabona ukuthi ungakwazi ukuyimela ngoba phela ukuyimela sekukhomba ukuthi usungakwazi ukukhokha e-studio wenze yonke into ngoba kudula. Hayi kanti nangempela ngizothi mangizoyimela ngo-2018 ngikhiphe i-album eyayithi ihloko esithi Divorce. Sengiyimshe ngiyimela iHobosha Music Production sengize ngahlona nenkampani ngikhiphe i-album eyayithi Divorce ingadumi ithande kodwa besinganake kakhulu ngo-2018 maqala u-2019 batho sengiqomile ngila take away ngila 2019 wonke ke yavala ngqe okwaba ukuthi kwaphoqa ukuthi ngo-2019 ngabe ngisawukhipha umsebenzi nguyeke ngesimo sokuthi yayenza kahle kakhulu noma kwathi ukuhamba kwawo ngase ngihlangana nabantu abathile engangisebenzisana nabo yabo ababebona ipotential yomsebenzi sawuqhuba nabo engathi nje awuzangenzele kangaka inzuzo ofana ungenzele yona ngendlela abantu ababebuka ngawo ngoba wawumukela noma yini okufika ngoba sothi imali wawungayijwayela awujabula ngisho umuntu ethi ngino 5000 nginobani bani yabo. So ngathi kodwa nje yakwenza konke okufanele ikwenza ngangine-project kube kuthiwa mhlawumbe ngangino manager abebehlakaniphile mhlawumbe sasingazidla imali kanjalo kodwa nje yenza kahle ngangiqashwa everywhere kodwa kwakuthi ngangisemncane kwi-industry ngingakahlakaniphi la emalini ke emalini uselapha ngicela ukuphulula ikhona ne-weekend ongayisebenzanga uyangisengiqomile ayikho awukumcimbi oba khona even sikhuluma ngomcimbi awukumcimbi okwaba khona wonke umcimbi wakhe lapha ngikwazi ngajoyina umzukulu wayikhipha amaxoki ngalo nyaka mabili amaxoki kwazongena into encane late unyaka usiyophela toward the end wangena into encane wajoyina ngalibham yakhe yayishisa leboyenko ayithini boyenkomeni noma yini so wazohlukanisa unyaka wahamba going through wazohlukanisa unyaka. So after lapho ke kwathi 2020 kwaba hlasela iCovid ayashaya kakhulu iCovid yebo sasisebenza kodwa yashaya iCovid 2020 ngakhipha ke unfortunately futhi ngalimala I think ngaba sengozi ngaba involved with accident ngo-2020 kuzophuma album so bayazi abantu ngalimala lapho kwaku 2020 ba involved with accident so kwathi kuphazamiseka into eziningi impela nje ngakhipha kodwa kuphela konyaka i-album engayikhiphayo yayisihloko sithi isiziba ingoma yadlondlobala kakhulu lapho ingoma baba kaMelo baba kaMelo yakriticize kakhulu leyo album yakriticize kakhulu kodwa yakwazi ukwenza kahle ngoba yaba nengoma edume kuze kube namhlanje isesingalong national anthem baba kaMelo ngeke uphume stage ungayiculanga. So ngibona ngiloko ngilandelisa ngoba baba kaMelo nje uBamelo ingoba vele kwaba ingoma and yayicula vele ngengane yami yabona uMelo. So sayenza ke leyo ngoma ngo-2020 yanganakeka futhi yabona ukuthi ibudget la kwakunebudget yanganaka ngo-2020 yazoduma ngo-2021 ngesikhathi ngikhipha i-album eyayithi Yashi Nembongolo yaqhuma i-divorce yabo. So nje mfowethu ngizothi kusho ukuthi nje
konke bekuhamba kahle mfowethu ngokumculo angifuni uqamba manga ngidalelwe ukuthi ngiyacula ngazokhipha leya ngakhipha iyashi lembongolo belishaya yeso babelithanda yona album engangiyithanda kudlula wonke ngo2021 engayicula ngithi yabona la ngiqedile ngabafana yazophatha ukuthi ithema ikufana ingene kwavela kwaduma baba kaMelo kwase uMamelo wayengasabambe ngaleso sikhathi so wayiphazamisa ke leyo album ukuphusheka kwayo ngo2022 yes ngakhipha yayithi bayasesaba ngikhipha bayasesaba leya criticism le ngagxeka kuyo emhlabeni angizange ngixekwe kanje ngenxa ka sound kwawubhetha ubaba kaMelo wenzani Njoko baba kaMelo wesibili part 2 ngino Natasha so bangixeka abantu ngalendlela yokuthakaza ngixekwe kanje emhlabeni umsebenzi bengawuzwa abantu ngoba kuthiwa wawubhetha ukusuka lapho ke simanje ke manje sikhuluma manje ngokuthi khona album Zamemeza Ingane manje hayi ke anginawo amaningi shothi emlandeli kanjoko kuyaqala kuba ialbum ekhipha itrend fast azange ngineyingoma edumile kodwa kuyaqala ukuthi ngithi ngikhiphe album ebitrend ngaleso sikhathi kuyaqala number 2 mina ama album ami onke kufike kube unyaka bese kuthi ngonyaka olandela bese benginaka bathi ha qhamuka ingoma ingasalawuleki so kuyaqala ukuthi ithi liphuma ibidla umhlanganiso futhi caca ukuthi wonke umuntu enginaye ngaleso sikhathi ngimbhingisela nxa akusho mina kusho abantu kusho abantu akusho mina kusho abantu kusho abantu ngoba ngithi uma ngathi ngiyagcina emhlabeni zange ngambona umuntu ongixekayo mhlawumbe mayikhona uyedwa onenkinga azange selokhu kwathi ngwashayela ama hit kodwa kaze ngconywe umuntu wonke kujabule umuntu wonke so ke ngiyathemba ukuthi mfowethu bonke umuntu ujabulile emakhaya futhi ayinokuthi ngiyathemba ngibonile nami abantu bajabulile ngealbum ke bengiyitshela ukuthi angenzile kahle kodwa kanti ngenze kahle kakhulu uyabo so ngiyajabula abafowethu nani ke ngendlela abafowethu ukukhuluma ngawo umsebenzi wethu qhubeke njalo abafowethu nokukhulume siyakuthanda lokho siyakujabulela ngoba ikhona ukusinika amandla bonke abantu bebethi uNjoko kuyaphela ngaye or kuphelile ngayo yabo abantu banama judgment abo emhlabeni ngendlela abajaja ngayo nathi sabaculi sineyinkinga esidibana nazo ngendlela esidibana ngayo nayo inkinga kanjoko ngeze ifane nezinkinga zakho ngoba wena mhlawumbe umfowethu wena okwazi ukuba nempilo yakhe normal kodwa uNjoko maye nezinkinga uzoyibona yinga ukuthi ngoba thina sikhulule emakhaya uNjoko maye nezinkinga ngeze ayiveze asiyibulali thina sinabo noma une depression siyabanayo kodwa thina sithi sizinsizwa so ukungenzi kahle kwento eziningi khona la kungishaye khona kakhulu izinto engahambi kahle yabo so enginethemba lokuthi after this album ngoba phela abantu abasikhuphulayo abantu ukwenza kahle kwale album ekhomba ukuyijabulela nabo ngiyathemba ukuthi isupport abazoyiphutha emva komsebenzi wami abazoyifaka izokwenza ukuthi umsebenzi wami udlangalale ube mkhulu kakhulu kunasekuqaleni ngiyabacela futhi abantu ukuthi angizange balahle ngibalalelile kakhulu kunaseqala ngesikhathi bekhuluma kwabakhulumayo ngibalalelile ngenza konke abebefisa ukuthi ngikwenze nami ke sengicela ukuthi ba return favor manje bangicekile ngakuvumela ukugxekwa kodwa mase ngenze kahle futhi ngenza kahle ngalendlela ukuthi ngishobe kunabantu abebengangithembi ukuthi uNjoko ngenza ngaluhlobo so ngiyacela ukuthi bafowethu bangeseka abantu bawuthenga umsebenzi wami endaweni efanele udlondlobale uthola amandla wafanele lokho ngeke ngikwenze mina okwami sengikwenzile ukucula kodwa ngicule ngandlela ebajabulisayo so uma bakujabulisile ucela kwami ngiyacela ukuthi abantu baqhubeke bangeseke bawuthanda umsebenzi wami ngoba umsebenzi leyo wona esiphilisa ngayo imindeni yethu mina konke nginakho emculweni ngakuthola nengikwenzayo ngikuthola ngamandla omculo akukho ngenze ngiqamba manje ngithi khona engangakwenza noma ngabe kuthiwa ngangasebenza kamlungu kodwa akaze ngenze lutho ngalokho konke nginakho nengikwenza ngikwenze ngomculo so ngiyacela kabafowethu baqhubeke basisupport baseseke uma senze kahle futhi uma singenzile kahle basitshele ukuthi asenzanga kahle bese silungisa lawo maphutha ngoba mina ngumuntu okhola ekulaleleni abantu ngiyazi ukuthi kubantu abawu10 ngeke abantu abawu7 bethi uyabheda la ubungabhedwa manje bathi abawu7 uyabheda which means uyabheda so ke bafowethu siyacela ukuthi nisiseke emsebenzini wethu ngoba nina nilithemba lethu niphenda nilithemba futhi nisibani nomgogodla ukuphila kwethu nemindeni yethu nezingane zethu so siyacela bafowethu ukuthi ningeseke album yami entshe ephumile ihloko Zamemeza Ingane ebukeka abantu bajabulisile bonke nami ngiyacela ukuthi ngokusebenza kwayo ngokujabula kwenu ningenze nami ngijabule kusasa yilokho nje ngicela wethu
besinomkhubo obhedayo phambilini angazi noma uTikTok oshintshe lento le besinokuFacebook ihobo shashayile sisendelana ingoma ku WhatsApp asiko Facebook asiko Spotify kodwa niyasho ukuthi ingoma zatholakala lapha kodwa manje ngiyabona nje njengofakazi ingoma ialbum yakhe unumber 2 chaza ukuthi umculo sesibuka endaweni efanele ngiyabuka lapha engomeni zakho ayikho ngaphansi kwa 10,000 ayi no 10,000 sumncane kakhulu so lokho kuyangijabula nanokuthi ke I think that is why ingasho ukuthi kuma trending ingasho ukuthi ingoma ethile kuthiwa number 2 album best albums top albums so which means ukusebenza kwami ngisebenze ngalendlela engajwayele mina ngeke ngithi uma ngisebenze bese ngithi kodwa kuneyingoma ezimbili engijukasa ku eyodwa noma ezimbili engifuna zidla abantu futhi akaze kwenzeke ke mina ingoma engisuke ngiyazi ukuthi izoba hlaphula abantu ingabahliphula kuqala kungidida kulokhu nje ukuthi ingoma ezoduma kule album ingoma ethi ayibale emalobolweni ngaku ingoma engangithi ngithanda iTM ukuthi abantu bazoyithanda ngoba ikhuluma ngokulobola insizwa yabo kodwa ngiyithuka manje sekuyingoma abantu abayithanda kakhulu ingoma mina impela engangithi hayi la ngiyabadla babhema ingoma ethi uzamemeza already izwa engangimusho already ngangithi yes leyo ke kodwa ngithema ngizokhipha album sengiyisebenzile ngathi ngafica usumnyisile umjolo yabo lapho ke ngangithi hayi impela ngizoshaya ababhema kodwa ka futhi bayithanda zonke bayithanda ngizothi bayithanda equal ziyathandwa uzothi la abayithanda bona ama views yabo so bona ithi 8 nenye futhi engangiyithanda kakhulu le ngihamba kuyo nomzukulu ngaze ngafisha umzukulu wathi mayikhethela ngaze ngathi mina lalelaka nansi ingoma engifuna ungene kuyo ngamkhethela ngathi nansi ngifuna ungene kuyo ngoba ikhona into engangiyizwa mina ukuthi khona esingakwenza mayula yabo mfethu uselapho ekufisharisheni uzwana mfethu unenhlanhla inyama la na mfethu okwakho ukudla mfethu yayibuluma oba kade ubambekile mfethu kufika ayijwayelekile ngibone ubongela umthandeni ubongela ukhuzani ubongela wonke umuntu mfethu owenza into enhle nje lesa statement adusisho ukuthi wena ukhuzane umngani wakho mfethu ubhuti futhi kuwe yonke into but awuhlangani nempilo yakhe 2 uyakwazi ukubongela wonke umuntu emculweni ngeke ngibone ukuthi le ndoda ngize ngasho ukuthi hayi lo mfethu lo akanawo umona abacula abaningi mfethu kuba nenkinga ngoba ngisho nje akekho umuntu ongezwani naye into mangiyiboni le ngiyakwazi ukubongela umuntu akusili icala ukubongela umuntu mina akaze ngilibone icala lokuthi or ukuncetheza uma ubonga umuntu ke kusho nje akumasikanthiwe uyancetheza uma wenza ukuthi nokuthi ikhotha nqobo cha mina akazange ngikubone lokho mfowethu kuze kube namhlanje azange ubone lokho mina ngiyambongela nje mfowethu uma isukwenza kahle ngaleso sikhathi akekho futhi engambongeli bese kuba abantu abangijaja ngendlela abangijaja futhi ungeke uzukugweme lokho cause kodwa iminingi engusho umuntu okwangibona live in real life uhambe nesithombe esinye ngami oke wahlala nami nje waxoxa uba nesithombe esinye kusuka lapho usuke senenye isithombe lo muntu umuntu nje uyabo nguye ke ukuthi ngi-ignorant wayifuna le interview like anginaki umuntu onganaki anginaki ke lapho ungayikhuluma into nami nje uthi ayikhuluma nami uthi sengiphumile futhi kuyo yabo so kade ngabe kufanele ngabe yenze kahle kodwa ngicabanga ukuthi bilinde isikhathi esiright sengine hit yabo sengine hit album hayi bithi bilinde isikhathi esiright so bafuthi ngiyabonga kakhulu sisiqaphuze kakhulu mfowethu ababukeli bethu bajabule ngathi sesiqaphuzile saqeda sigeqa amagulu abafuthi engucelayo nje wasesekuphetheni ukuthi ningeseke bese nilandela le podcast bafowethu ni subscribe ku Perfect TV singabonga kakhulu nathi sikhule ni subscribe ayikhule bafowethu ngiyafisa ukubona abantu wethu laba bekhula ngifisa ukubabona ngelinye ilanga benza into ezinkulu ngibona izinto ezinkulu so ilokho esikufisayo ngiyacela bafowethu ni subscribe niwabuke kakhulu futhi ndama video nami mayifika bafowethu bawunike link ngifake siwafake everywhere kuze uma seniyibuka nje baniyibuka kimi ningene lapho ni subscribe manje wonke umuntu asubscribe sibonge hobosha manje engakushaya kodwa ngancoma umsebenzi manje phela inkinga manje ngafe ngalungisa novaselina nethawula lami kwasebenza futhi manje ngiyabuya ngakusasa futhi round 2 angisayifici promo manje mfethu ayiwangibulala imgomo yabelungu yabaza belungu manje bathi ungamane uveze le part okuthiwa esihlonipha thina kakhulu la kwazi unokuveza ibele so ke ukuvela kwebele kule video kwenza ukuthi abelungu bayishaye phansi
kanti ngesikhathi ngifaka angizange ngilandele imigomo yakhona nganganaki la nakho abantu kwasekulate sengiphuthuma so angangayilanda yayikhona imigomo kwafanele ngiyilandele ngesikhathi ngifaka so angangalibona ngesikhathi even bengisendela ama-email ukuthi kunephutha elikhona angizange ngibona ngaze ngabona ngoba sebeyishaye phansi abantu bengasayithola yazini mina ngithanda kuwe upetile ngiyangijabulisa ngenza ivideo ngi-analyze ngasho ukuthi ngiyayithanda futhi lento yenzayo khombisa ukuthi umsebenzi wakho usuyazenzela ku-YouTube uyiphutha leli ngeke usaliphinda ngokuzayo suyazi nje ukuthi kuno-age restrictions no for kids laphana not for kids yes lokho nje kwashaya ukuthi kwakufanele ngisho ukuthi not for kids then hayi ke sayikhala lapho because phela ngiwajwayele amavideo ahlale khona ahleze khona hawo seku uthini lo shuno ama-promo bethu abantu yona into abangazi ngayo hayi ukuthi yona into abangazi ngayo yona into ey'ntweni engizenzayo asebeyi-adaptile ukuthi kunjoko ingqwele amabhinca wonke jikelele unjoko uma iqhamuka kunento azosijabulisa so ngeke ngize ngiyeke ngeke ngize ngishintshe lokho cause kuyi-marketing yami that is why uma uzobona kuzokhipha unjoko umsindo ngingakakhiphi lutho ngeke noma bayithiwa ubulele ekhonini uzokwazi ukuthi unjoko khona into azoyenza wonke umuntu ucela ukuba khona is aware ngoba ngithi mina as an artist I know i-strength sami ukuthi mina makuthiwa ngizokhipha wonke umuntu usuke se-aware ukuthi unjoko uzokhipha manje nande emakameleni umnandi emakameleni umnandi emakameleni Ntombi uyangeba noma uyangifaka na umnandi elunqome phela umnandi emakameleni so kumnandi ke emakameleni ngiyabonga kakhulu kanzako mfethu singaka seseyivala mfethu yini wayesebenzisa advantage njengokusho abantu o umngane ukusebenzisa ngendlela wrong umzukulu ade nazwanga umfeaturisha manje Khuzani ubra wakho umdala kodwa zange umfeaturisha yazi ukuthi ke ngifuna ukutshela Khuzani yabona ingoma ethi ingalatha mphemo waqeda abantu sasiyipractice sobabili kodwa ngesimo sokuthi mina ngase ngimpintshisa ukukhipha ngesikhathi leli la ngofanele afike ngale studio washo ukuthi akekho uthatha umsebenzi ayingamitshela ngathi indoda ayingeke sobe sibona yabona sengizofaka lethi ngayishayale inquthu ngayishayale ngase ngizophesha isikhala sakhe ukuthi angisamtholanga isikhathi sengijaha ukuyomastara nokuthi akekho yena so ngagcina mfowethu sengithi hayi mfowethu yongixolela sengiyayiqedela le ngoma ngoba vela ukho so naye uyokutshela nawe ufakazwa lokho khala ngathi yabona ke le ngoma sasesiyilungisile sibo sobabili from endlini singakayi ngisho estudio njoba uKhuzani uyazi ukuthi uthanda ukuthi uyinkalakatha uyathi sizinkalakatha mphemsabaqeda abantu yayi izosho njalo so kwagcina sekuphoqa ukuthi ayizopheshwa yimi ke ngoba wayengekho yena nami sengijahisela isikhathi ukuthi isikhathi esikabi sekuDecember ama-album ufuna aphume so nakhona sasikwenza nje ngoba bekufanele sikwenza kodwa ngikusebenzisa mina isi-advantage ukuthi sekufuna futhi anginawo umgomo ukuthi ufuna ngifeaturishe umuntu ngobe umngane wami noma ngibonakala kaningi naye akekho umuntu engeke ngicule naye ngisho umthandeni uma ngimthanda kwi-album ngambiza ngicule naye ngisho ubani noma ubani ngisho ubani yabona ngacula wacula naye akekho kungenzeka ngeke never say never washo njalo Nkosi yamagcoka never say never Shuthi kahle ngelinye ilanga singayibona ifeature unjoko featurisha umdumazi kungenzeka into engenzeka it's possible semhlabeni la before sife mhlawumbe ngenzeka uyabo into engenzeka into oyigaranti ukuthi ngeke zenzeke uyabo khona abangithumela imessage ngiyasho mangizoba nomuntu bathe angibabuzele ukuthi yini ihobosha ngalela langa lavele la react ngale yandlela kulesa sahlakalo benomdumazi ngixabana lapha ngendlela oyehlisa ngawo umoya wangafuna ukuphendisela ngakuphathi kwabantu and wayexaka utshwala ufuna ukukhuluma nje lokho ayidakiwe njengoba afika late nje so angikholela ukuthi kunezinto esingaze kunezinto ezobukeka impela ungakwazi ukuyirapha uyabona ukulwa ama-artist yes nometha ngabe sithi thina ukuncweka kwethu kubaza imbanga kumdlalo kodwa ubethu wasasibeka izandla lapha kuba sengaba yinto eyisilonda nento ehlala kubantu kuze kugcina abanye bexabana ngempela mase silwile thina sabambana ngezandla siyamathi so that is why ngehlisa umoya ukuthi noma enza ngendlela ayenza ngayo kodwa ngehlele ngezansi ngikwazi ukuthi siyigwemele into kusasa ngathiwa kunabantu asebebambana ngesimo sokuthi unjoko nomdumazi bayashayana unjoko waphindisela kumdumazi ngoba phela angizomshaya
uzomshaya yes kodwa ngakubuka ukuthi angehlele ngezansi angiyiyeke lento yabo ngoba uyazi yena la kwafanele shane khona singabonakala singabona abantu esithi kwangenzeki lokho ngoba ungananto abekuvimba uyabo so lokho ngangikwenza nje ngesimo sokuthi ngumuntu ke othi akabe professional kakhulu ezintweni eziningi azenzayo angiyithathi izinto ngokuxhomondela ngiwumuntu nje onjengoba umbona uyithatha izinto nangotshwala lutho noma ngaphuza utshwala ngiyaphuza utshwala mfowethu yazi kodwa ngiphuzela ukujabula abungonisi izinto utshwala ngoba wrong ukuphuza ngiyaphuza noma ngijabula kodwa abungonisi ngisho into yodwa that is why ungenza ungifice ngisho ngiphetha ngibhedi mina ngisibhedi sokuhlekisa uyikhulumela into eyibhedi kodwa hayi ukuthi kuthiwa sengimoshile endaweni ethile ngenxa kaJohn sauce kwenze utomdala asibonga kakhulu nathi noma vele ubusibongelile kunali ibandla lonke le wabacela besubscribe thina ngithanda ukubonga wena mfethu njengoba usho ade ngikufuna kodwa zange ngayibamba ifoni yami ngalilodwa ilanga usho ukuthi hayi uzongihlupha lo mjida lo uzofuna i-interview behlezi sibamba usho ukuthi hey ayifethu akwenzakalanga kuloko kube busy kodwa u-understand nami ngi-understand mfethu sekwenzekile namhlanje sekuyokwenzeka nangelilanga kuyohlala kwenzeka njalo siyabonga kakhulu engathi ngakhula isiteshi lese-TV Perfect TV abafowethu basiseke basisupport futhi ngiyajabula ukusibona everywhere sihambe senza ama-interview ngoba into ekhulisa abantu iyona leyo ubuso bakho nje mfowethu sewobe celebrate bujwayelekile so kubalekile lokho ukuthi uqhubeke njalo subscribe abafowethu badlondlobala ngoba manje subscribe anibuka ama-viewers izinto zabo abazenzayo abafuna isibuko ilapho nabo begaina khona amandla nemomentum washintsha umuntu omnyama abe indlela kwakhe imizi bahambe ngeemoto ezinkulu yonke into yenzeke siyabonga kakhulu nganza kwethu ngathi abalandeli bethu ke bengangena kahle nasemaholidini kaDisemba uNkulunkulu abe nani bafowethu siyanithanda kakhulu ethu uthandwa yithina kwi-Perfect TV sathemba ihobosha asibone okokuqala la ekhaya asibone okugcina before ngidedele ngine quiz esidlalayo ukhetha 1 nje uJuice noma uDrake kanjalo nje ukhetha 1 mfethu ayikho personal ngeke ngikubuze ngechips ichips yofanayo ngiyazi ngishi kungenzakalani ngoba kusasa nje uyoshaya iswaluzi awunankinga ngenzeka nawe yazi okay ngino umjikjela ngibe no Sandile Mbongo umjikjela ngino limit umkhulekela hayi ikadlwana bathi bobabili yangiroba okay angiphume enkandla angithi nginondoni ngino mase ngiba nalo siswa ama yellow bone indoni saliwa noGqizile always obvious Gqizile wawe wena useyikhaya awungeke lapho kwakho ekhaya ngeke Gqizile umjikelo nomjikjeli I'm confused manje umjikelo bobabili kodwa umjikelo wangakithi kodwa manje incawe yale mbuzo awukho kahle hawo kodwa is not personal kuno chichi ngifaka uba kuno chichi umjikelo ngoba ngisanda kukhipha naye ingoma yes umjikelo nginomlabalaba nomjabulisi umlabalaba nginomlungu nogatsheni siphelele mfethu asibonge ikhona we YouTube ingoma ikhona ku Spotify sayibona iya trenda sifuna iqhubeke phambili bafethu sifuna imiliyoni sikhuma ama-million yazi ngithi kodwa lelo million sekwenziwa yini hamba wena ubuka uNjoko lapha uthi Zamemeza ingane uzoyifica ikhona okwamanje bafethu asivale sisafuna ukuba busy kancane la sofuna simbone sinje awe amen